Izinto zishintshile, abathakathi nabo sebethuthukile, abasayigibeli imfene sebedlala uFacebook no-Instagram njengathi, sesisaba nokuphosta impumelelo yethu ey'nkundleni zokwexhumana ngase siyithathe nembulelo. Ubuthakathi sebuthathe esinye isigaba manje, abanye ubabona ngenhlamba ey'nkundleni zokwexhumana ungenzile lutho, abanye ubabona ngomona mabekhomenta. Ufaka isithandwa sakho bethi okusalayo nizohlukana, kophela ngenyembezi kusho abathakathi. Abathakathi bakwazi ukuhlekisa ngokushona kwey'hlobo zethu engathe zabo zizophila ingunaphakade. Abathakathi abancomi bahlezi bebona iphutha kosikwenzayo, into yinhle mayenziwe uyena nomina yeke phakathi. Abanye bathakatha ngazi i-screenshot lezi mabethuthi indaba. Izinto zishintshile, abathakathi abasayigaya imithi, abasandisi nangemishayelo, sebekubamba ngenhliziyo nje kuphele ngawe. Sisajele ngikhuluma nje siboshwe ngey'nhliziyo, icala lethu ukuthi siyazama. Abathakathi bakwazi ukuzonda umuntu ekufanele ngabe bafunda kuyena, esikhundleni sokucela usizo bona baphuma nenzondo. Abathakathi ey'nkundleni zokwexhumana bawashare amathuba omsebenzi, bashare amahlaya, usaluhleka, abanankinga nokukuthengela, inkinga masune iy'nto zakho. Abathakathi abasidingi isizathu sokukuzonda, badane bethi abakuphiwe bathi mabekubona ukuthi ixhifi. Abathakathi nanku umbhalo ngokukaGubhela chapter 1 verse 1.